Izinja nina Metro FM. Nizinja nina uhulumeni waKwaZulu-Natal ezoxhasa lama award ekubeni nazi kahle ukuthi la siyasetshenziswa. If nina nifuna ukuba amathishu uqhubekanike anginqabeli mina. Ungizwe mina mfowamcunu. Soze mina ngavuma emhlabeni wami enguphethe ngawunewe ngonyama wamabhinqa. Ngivumele mina Ningizimu Afrika ngibingelela kakhulu emndenini wamabhinqa njengomongameli wamabhinqa. Igama lami ngungizwe umlando wasemachunwini. Ngishabashebi ngishabashekise inkululeko yabantu umnyama obhinqayo nozaziyo ukuthi imvelaphi yakhe ithi. I say today kubo bonke amabhinqa ngicela siphelele emcimbini wase Metro FM Music Award. Inkosi yenu izobe khona. Ukulwa kwami engulwile kube ukulwa okuhle siqhubile amabhinqa. We have got the benefits and next awards I can assure you ukuthi lokho sasikulwela kwa multi choice njoba kwadlalwa ama music awards omaskandi ama music videos omaskandi later namhlanje we have achieved and uIkhasa have accepted ukuthi bazoyiluka closely into a transformation. In the Metro FM they've started because only urban stations they can have a weight and transform because they are called commercial radio stations. And when those commercial radio stations willing to transform, what about public radio stations? Because FM and other radio stations, they've been long time undermined. Today we are free. I'm standing here and to tell you that today Bhinqa Nation is free. Hey, kunzima kumaskanda kunzima ngani zakwethu. Uma sinitshela izinto nethi nina, hayi uqinisile macingwane. Hey, vele xhashaza abaculi senizothinike manje ngoba sethi akiwe seku right futhi ngoba sekusho yena. Lento yokubuka izinto ngokusupport iyabheda. Sakuveza thina ukuthi yena lento yokuthi agxeke ama-metro uma ebeka umbono, yes, umbono omuhle uma kukhonto ekhala ngayo. Kodwa lento ukuthi kuthiwa abantu abaphume, abantu bokhuphula igama labo, kuyi-opportunity yokuqala nabo ukuthi beyibonakalise, beyiveze, bethole something. Iphutha elikhulu lelo ngoba yena so achieve izinto empilweni. Use-right yena. Sekumele abantu bengatholi izinto. Manje ube usebhaliwe emontweni i-advertiser-ke umcimbi we-Metro FM. Ngezwe vele lo siso sebenza phakathi Metro angazi uma umkhulumeli station wathi bazo engage. Lento ke ikhombisa ukuthi macingwane mase statement ikhombisa ukuthi hayi ukuthi njalo isivela ngathi usewutholile ucash send uyabona sengathi use benefit something ngoba eseshintsha ini ke indlela ekhuluma ngayo okusho ukuthi yena umchunu akabeliveli entweni ayishoyo. Uma sebelungisile sebekhulumile sebekhulume ngani ngemali sebebunika imali ilokho akuqondile akushoyo akutshela abantu. So i-cause uma ilwa uqoqozela abantu ukuthi into ethize yabheda ningayivumi usuku uqoqozela abantu ukuthi besupporte wena ukuthi wena ube right kuloo nto leyo akukho kuhle lokho ngenza ukuthi le nto ngiyakugxeka mina ngenhliziyo yami yonke. Ngasho mina ukuthi into emlusa kakhulu khona umuntu angamboni lapha ngizwe khona umuntu abefisa abe khona. uMetro FM unendlela yakhe yokwenza izinto. uMetro FM kuyibhizinisi uyayibona opportunity kumaskandi ukuthi khona into angayithola the way abantu aba-engage ngakhona, the way umaskandi okhula ngakhona, including wonke eshemba, including omzukulu omenzi ofeza. Ubonile uMetro ukuthi yazi if siziba lento sizoluza imali. They are a business institute, they are trying to make money driven. So kodwa ke uma sekushintsha omacingwane sekumele nathi sineke sonke sivumeke ukuthi hayi seku right ke manje ngoba selikhulumile ichunu lathi ichunu asibohlupha ke sekuphelela. No, asikwazi ukuvuma lokho. Sasivele sishile ekuqaleni ukuthi inkinga siyiboni khona uyolungiseka ezinye izinto ngendlela ngoba sebeyaqala bayasifaka so maskandi amaqhawethu siyabona lapha. Kuyasijabulisa khona lokho. Akwanele kodwa kuyasijabulisa khona ukuthi na sebeyabonakala abafethu lapha kuma Metro FM Awards kuma category amaningi
3 or 4 angikho sure mangakanani. So angazi ukuthi yini inkinga. Kodwa ke manje ke lento ke isisimela isinuka ucash send angazi seCapitec noma seABSA angazi. Ngoba umuntu mekhuluma into bese bemqesha imali kuleyo ndawo leyo bese kumuntu bese yavuma ukuthi hayi isi right into. Sekubuya kunjalo angisho ukuthi bayamnikile kodwa sekubona ngathi ucash send usowutholile. Nisale kahle.